Ngabo Pastor Nick channel new flick sicela ukwenza ukubalekile ngabe usubscribe ngabe ulike kakhulukazi yiba ilunga leli channel lokho kuyayikhulisa lokho kuyasimotivate it shows that you appreciate the channel, you appreciate the content. So if you are a member, you contribute at least nge-9 njalo ngenyanga lokho kwenza ukuthi nathi kube khona esekucoshayo ne-channel ikwazi ukuthi ingawuthola ama-resources ngokuhamba kwesikhathi. Sibheke iphupho la likaWandile Ngcobo sawubona Pastor wena ngicela ukubuza la ukuchaza ukuthini uphupha iqanda lenyoka Wandile Ngcobo Wandile Ngcobo. So amaphupho siyacaphuna ku comment section sikhulume ngawo ngoba abantu bebuzile comment section siyazi ukuthi baningi ababuza ku comment section ngiyakwazi ubaphendula bonke because siba nezingqinamba eningi siba busy nathi sinokubanjwa imikhuhlane sinokugula kuningi ngaze ukuthi njengoba siphila wonke umuntu uba nezinto abhekana nazo empilweni so kwenza ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sibe on the channel 24/7 but siyazama ukuphupha iqanda lenyoka nake singakusho ngamaqanda enyoka ngaza kwethu uma ngenze ukuphupha amaqanda enyoka sithi ngaba uphawu lohluma achanyuselwa olungasho ukuthi mhlawumbe ngenze kuzoqala umklamo onenzuzo noma uzozuza ulwazi olunzulu kepha oluzozanani nezinselelo ezinkulu empilweni yakho. 2 ukuphupha ukuthi amaqanda enyoka uphawu kwesinye isikhathi esithatha njengolubu uma ichanselwa ngoba lungasho ukuthi lindela ukwanda kwezitho empilweni yakho kungenzeka kunetitha letitokwanda wena wekunene. Number 3 asikubalule futhi ukuthi uphuphuma amaqanda enyoka uphawu olungelo kuma amaqanda angawentshwathi lokho kungasho lokwembathwa idlozi nanokuthi lingase likubusise ngesimo senhlanhla very soon. Number 4 uma uphuma amaqanda enyoka sithathe njengophawu lokufuthi uma amaqanda angawemfezi ngoba lungasho ukuthi kuzokwanda abantu abangabaxhoki abantu abangabakhohlisi futhi abantu abazenza abangani bakho bazolokubanda nje yabona. Number 5 futhi uma uphuma amaqanda enyoka sithathe njengophawu lobi kakhulu uma amaqanda angawenyoka eyingozi ongaba imamba uphempethwane ibululu insuthi ivezimanzi noma ubhulube noma ezinye nje izinyoka eziyingozi kakhulu lokho kusho kumele uqaphele kakhulu ngoba kunezitha eseyiqala ukufufusa neseyiqala ukwanda noma ezizokwanda nje ngokuhamba kwesikhathi eziyingozi kakhulu. Number 6 asiphethe uma amaqanda enyoka kuphawu luhle uma ubona inyoka ibeka iqanda lengasho ukuthi akhona amathuba akhona njengamanje amathuba angandile amathuba angavamile futhi ayivela kancane ongenzeka abe khona okungenzeka kube nzima kwa accessa noma zo accessa ke kodwa futhi vele same 3 ma inyoka ibeka amaqanda lungakhomba ukuthi kungenteka lo muntu loyisitha njengamanje uya recruiter noma uzokwenza nabanye abantu babe izitha zakho manje yabona kunabantu lokho begruma ebaqala bashintsha inhliziyo ukuthi nabo bekunyanye manje beqala bemala nawe lokho abagruma uya recruitela abantu ukuthi gcine sebabaningi abantu abakuzonda nabayizitha zakho so kusho ukuthi khuleka ngamandla khuleka sisangena kwethu. So siyabonga uNkulunkulu ngakulonde uNkulunkulu ngakubusisa kwi-channel wenze nawo ufanele kwenza okufanele siyabonga. Siweni